Elokufa alitsheni impela akunasoka engenasince. Njengoba leli gazi ligobhoza la likhomba ukuqwala kwethusi, ukubuna komthombo kanye nokusha kwezitshalo zakithi kwaZulu. Noma engabe inkosi yethu ibinonya, ingathetheleli, inenhliziyo embi, kepha ibikwazi ukubeka okusemthethweni nokuquma njengendoda uma ibhekane nempi. Kodwa ngokukhulu ukuzimisela ukuba sekumbulele odliwayo. Ndlondlwane lihlezi lindlondlobela zindlukula dlwedlwe. Dlakudla dlingozi lehlwehlwe sidleke sokhozi bakubonile abanamehlo Gugulethu kodwa ngoba ukufa mudli thela ufasimbe nesiqu kanye namanye amagwebengqangi anamandla ngoba thina sifuna amadoda omasaka abangazeli ubusuku nemini. Ngoba mhla sihlangana namanye amadoda funa siyibambe qine.